abantu asebebeholi be-ANC isikhathi eside esifundazweni. Ngiyafisa mhlawumbe siqale sibheke emuva ukuthi ngokubuka kwakho yini kahle kahle eholele ekutheni igcine ilahlekelwa kweseka ngale ndlela esibone ilahlekelwa kweseka ngayo okhethweni langonyaka odlule. Mhlaba sifuna ukuqala ukwamukela ukuthi umbutho wesizwe ngemuva kokuthi kubukade uthethe uhulumeni waZulu-Natal iminyaka engama-20 kusukela ngo-2004 kuze kwaba-ke ngonyaka odlule ku-2024 ngemuva kokhetho lukazwelonke nolwey'fundazwe. Lapho khona-ke singumbutho wesizwe siye sehlelwe amandla okugcine-ke ngokuthi sigcine sesihlangana nezinye iy'nhlangano sakhe uhulumeni wobumbano kwaZulu-Natal. Kodwa-ke kwenzeke lokhu ngoba makubuka ngoba sesikwazile ukubheka ey'nhlakeni zethu ukuthi kwenzakaleni. Ngicabanga ukuthi kukhona amaphutha esiwenzile. Amanye lawo amaphutha enzeke ezingeni lomhlaba, amanye amaphutha enzeke ezingeni lezinto ezifana nokuthi ugesi ubungafiki kubantu, kungewona amaphutha ethu njengethundazwe. Kodwa okubashaye kakhulu bonke abantu bezwe lakithi, okunye kube ukwehla kwamandla omnotho ngemuva kuba sishaywe isifo sika-COVID-19 okwenza ukuthi kuvale umnotho, abantu abaningi balahlekelwa imisebenzi. Nako lokho kube nomthelela omkhulu imbangela yokungasebenzi kwabantu nokwehla kwezinga lokuphila kwabantu kube nembangela enkulu lokho. So ziningi izinto ezibe nomthelela, ezinye zazo ezingaphezu kwezinga lethundazwe, ezinye zazo besamukelayo nathi ukuthi izinhlakeni zombutho mhlawumbe kukhona ngabe sikwenzeka ngcono. Kodwa-ke sicabanga ukuthi sithathe isifundo kulokho, ngawo-ke singumbutho sithe asisukume siziqoqe sakhe kabusha umbutho wethu sikwazi ukuthi siphinde sisebenzele abantu bezwe lakithi. Ngiyezwakala. So ngiyajabulisa ukuthi uveza le uthi naseyinhlakeni kube khona ukungenzi kahle ngoba kwaba khona lo muzwa wothi uqembu ama-factions ngaphakathi kuyona inhlangano, ezinye zezinto ezithunaza kakhulu. Uyakholelwa ukuthi ngempela ama-factions noma uqembu ngaphakathi kuyona inhlangano kuyenzela phansi? Mhlaba nabalaleli, sithi selokhu umbutho wesizwe wasungula eminyakeni 113 edlule. Ngeke kushale njalo ngoba umbutho wentando yeningi lo uvumeleka imibono nokubona ngendlela ezingefani la kunesidingo khona abantu ngoba phela iyona democracy intando yeningi. Kodwa esithi angeke kuze kusize njengombutho ukuba sibe nezinto zokungaboni ngasolinye zokubanga bangaphakathi ukuthi ubani okhethwayo ilungelela lombutho leyo lentando yeningi embuthweni usuke ngebona ukubanga kuyadlula uma sekudlulile abakhethwayo banikeza imisebenzi kulindeleke ukuthi basebenze nabo bonke abantu abasembuthweni ngoba sisithi embuthweni akekho umuntu oluzayo futhi akekho winayo. Umbutho kuphela okufanele ngaso sonke isikhathi kuhlale siwuqhakambisa futhi siwubeka phambili. Unobhala uMbalula uthi anethemba ekuthenini zobuyisela lokwesekwa akuveni komfaka ngaphansi kwencindezi nanokuthi mhlawumbe ngiyafisa size ukuthi seninazo inhlelo nibona ukuthi zingaguqula imibono yabantu ikakhulukazi abangamalunga enhlangano nabangewona. Usho Mfowamhlaba nabalaleli bokhozi ukuthi okokuqala nje sethulwe ngolwesibili njengekomiti lesikhashana elizobe lithethe ukhola kwaZulu-Natal umbutho wesizwe we-ANC. Njengoba sethulwe ngolwesibili sizohlangana-ke ngesonto elizayo ukuba sizobeka indlela yokusebenza kwethu nanokuthi sifisa ukubona ukuthi uma siqala kusebenza sizobe sisebenza siyalethu ngeyindlela sinayo imigwaqo esizohamba ngawo nokulindeleke ukuthi siwusebenzise. Kodwa-ke silindele ukuthi sibeke phambu kwesakhiwo lesi okuthiwa i-PPT kuyisakhiwo sesikhashana uhlelo lokusebenza. Ngiyakholelwa-ke ukuthi esingeke sakusho la ukuba sizibeke ebusheni, kodwa iningi lethu njengoba umbutho kazwelonke nomkhulu kazwelonke uthi asibuye sizosebenza sonke. Akukho umuntu phakathi kwethu ongafuni ukusebenzela umbutho, akekho phakathi kwethu ongafuni ukubona ukuthi ake senze lokho esicabanga ukuthi kube umlayezo olethwe abavoti kithini.
Ngawo-ke abantu masesihlangene sizoqala lapho ukuthi esikuvelela ukuba sizosebenzela abantu bakithi nesizwe sakithi. Okwesibili, njengoba sesingasawuphethe uhulumeni, uqinisekisa ukuthi labo esibambisene kanye nabo sisebenza kanye nabo noma ngabe sibuye sibe izimbali, kodwa ekusebenzeleni abantu sibeka eceleni ukuba zimbali, siqhube phambili umsebenzi wesizwe nokubambisana nokuzinzisa ukuletha izinguquko kanye nentuthuko esizweni. Ngiyema ngokubuka kwakho esifundazwe KwaZulu-Natal sibe namthelela muni ekungenzeni kahle kwenhlangano okhethweni kazwelonke ngoba thathwa njengenye yezifundazwe ezimqoka kakhulu kwi-ANC ngoba mangikhumbula kahle sinamalunga amaningi ayo lenhlangano kuyona lenhlangano. Kuyiqiniso mhlaba ukuthi uma uthatha izibalo zabavoti ezweni lonke isibalo esikhulu kwisifundazwe saseGauteng. Isifundazwe esilandelayo ngezibalo iKwaZulu-Natal. Yebo-ke kusho olukhulu ngoba kusho ukuthi uma sehle ngale ndlela esehle ngayo ngoba phela kuyinto eyaziwayo ukuthi sasiwine ngo-54% KwaZulu-Natal ngo-2019. Ngonyaka odluleke ngoMeyi sehle safika ku-17%. Ngakho-ke siyakwazi siqonda kahle ukuthi lokho kube nomthelela nayi kuphela lapho kwesifundazwe saKwaZulu-Natal kodwa nasezibalweni zikazwelonke. Yingakho kubalulekile kithi ukuthi kulesi sikhathi esikusona manje lokuqala kubaluleke ubumbano lwethu njengombutho wesizwe njengenhlangano ukuba simele lokho okuyibona bona. Okwesibili, ukubeka phambili izidingo zabantu. Okwesithathu, uqinisekisa ukuthi lapho nasiphiwe khona amandla ukuthi siphathe noma sikwazi ukusebenzela abantu. Labo esibathumile abamele umbutho wesizwe bakwazi ukusebenzela abantu ngokuyiko nangokufanelekile. Kodwa okwesine, uqinisekisa ukuthi ezinhlakeni zombutho noma ngabe sikuphi indlela yokuziphatha, indlela yokuvela ebantwini kube ile ndlela esaziyo ukuthi umbutho wesizwe isikompilo lawo lithi silindeleke ukuthi umuntu ongumholi embuthweni wesizwe ayiphame kanje aziphathe kanje. Yingakho kunoma ikuphi okungebona okuhle okuvele kwenziwa kuzofanele ukuthi sikwazi ukuthi sidonsane ngendlela esikhuzane sisheshe kubonakale ukuthi uma khona lapho khona kungenziwa ngendlela sikwazi ukuqondisana umbutho wesizwe abantu bakwaZulu-Natal baphinde futhi babethembe njengoba kade bebethembe. Okay, kube kuningi besingafisa ukuthi sikoze ngoba ikakhulukazi sibheke kwi-local government election engicabanga ukuthi imqoka kakhulu ngoba ngiphawula lokho okushiya ukuthi abantu abajutshwe ey'khundleni kumele benze ngendlela efanele ngoba ezinye izinto eziyezaphawula ukuthi abantu kusho ngisho wona amalunga enhlangano ukuthi sesiphose ithawula ngenxa yokuthi asimelelekile ngendlela efanele. Kodwa kulungile ndiye masibambe lapho semakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu mfowethu Mhlaba, kuthula sibonge nabalaleli boKhozi. Wena ke lowo